Ithi wosebenza ubuye ndoda abafana bayathanda ukusithanda. Uma usikhumbula ubofuna, ukhumbule ke. Asidlali umaqashelana noma sewadlala ngale kwezintaba nalo usiko lethu bayincwadi usibhala esho imfundisi inyembezi ekhaya. Eshaba yithemba lokuthi mangihamba ngizobuya. Awukodwa uvalelisa isiphalaphala, the blacker the berry, the sweeter the juice. Thando, thethu sikhulume nami. Wena wangihlukanisa nokuphuka kwenhliziyo yami ngenxa yobuhle bemama elincomeka noma liyijakhe elimnyama angazi noma sengabeka amagama liphindele ngiphi ithuba okanye selaqoma. Dala mngoma, dala mngoma. Umina imizwa seyazakhela iGomora neSodoma lapho kukhala khona umfazi ongemama ethe mina ngangihambe ngiqoma ngiqonywa mina ngangihambe ngiqoma. Ubuhle bethempeli yobakhiwe ngamakheve strawberry into enhle ngaphakathi umoya weBhayibheli. Abathanda imvelo bathi imbali zafike zangiphuca izisheli mina ngangihambe ngiqoma ngiqonywa mina ngangihambe ngiqoma. Igama lami iphula yami umkhozi ethi Happy Poet ingane kaMadakelo ishaya ikhiselo dingqoqozelo londa zakhe umvuse enyamazane leqoqezisa. This is my first single bafethu. It's called Roses #Izimbali. Izimbali zibomvu phula yami. Roses are red and violets are blue. Can let our love fade like you in a cold weather for two. Winter nights turns dark or blue either. Your soul becomes a pill to heal my flu. So kind and cool, mind you, my boo. Look into my eyes and see your pretty face too. Of the love that we embrace, let me hug and kiss like playing hide and seek. Hold my hands and feet, let me sip those juicy lips and taste that good candy. Perhaps we roll our eyes like playing a dice. Oh, that feeling is good, it's nice. Lapo, days are dark, nothing. Friends are few, lucky. Hear me now, it's about two by two, no spy two. Touching and making love is romantic too. So let's take it easy with slow motion and being humble. Breathing in and out, making love is never